Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment. Manini mana. Uyabona ngifuna ukunitshena kahle, ngichazele kahle. Mina ngaqeda ubuhlathi la kuMaskandi. Ngafika mina gqoka uPrintwood. Uyazwana namateki, uyabo. Ngisho umgodi amahlathi azwa ukuthi amahlathi. Ngabe ngifutha umgodi egqoka uPrintwood namateki manje ugqoka isicathulo noma sinuka kodwa isicathulo, uyabo. Sinoma sinuka kodwa ngikho ke lapha. Ngila ekuthenini uyabona mina ngikhuluma indaba zamuntu mina, yabo. Umuntu osathi akwazi ukutala lapha la kuMaskandi mina ngikhuluma indaba zamuntu, yabona ngadozela ubona uFakuthi lo Fakuthi ngamdonsa ibhola njalo kwaba kubo ngambhoxa yedwa ngaphinde ngabuye ngadonsa lo umgube lo Innova ngakhetha iphele emasini futhi ngasho nje angibafuna umgube beMercedes umgube we BM nani ngifuna umgube weInnova ngaqondisa nje ngiyibona ngamshaya into zakhe, yabo ngamshaya into zakhe ngambhoxa entabeni ngamshaya into